matod. Ang sunod ng ka naman bisa mo ba? Nilaka na. Alam mo ko din sa just to run. Yabon, kita na wa. Roni, utufuni Roni. Ashlama daimani, ashlama daimani. Daimani ne mali. Ay, yawa na bali. Ay. Utufuni Roni. Ashlama daimani. Yawa na bali. Roni, utufuni Roni. Ashlama daimani, ashlama daimani. Daimani ne mali. Utufuni Roni. Ashlama daimani. Yamajida, ubuka fulele man. Atupumwe no honi. Ay. Asibase mi Rolex. Elgamba. Man. Ay, man. Ay, singe ngaphandle man, ngiyobona labo overseas man, bakuphi bona? Uphumbali man. Ebathile ntona se-Davison man ulasman. Ibathule umntana bathumbali. Umba. Bathi check akusenamali bengiphethe lo mntwana bathumbali ngitshela ukuthi ufuna i-Rolex, ngitshela ukuthi ufuna into ezi-right. Ilebo sis benu bacela ngopapa bathi thina skip imali okunye tolala. Umba bengiphethe uMaNtulu noZulu noMpulu basitshela nabo sis benu bacela ngopapa okunye tolala. Ibathule umntana bathumbali. Umba. Ashlama daimani. Daimani ne mali. Alara bali. Utufuni Roni. Ashlama daimani. Uphumbali, yona mbali. Bemployment ama-chance custom kwabele kaqhamuka lo mntwana bathumbali. Ungitshela ukuthi ufuna i-Rolex ngesikhathi sama-donation. Ubuphila impilo yangaphesheya. Ngesikhathi sama-exam ngizabashida bangitshela ukuthi ugijimisa i-status, ugijimisa abantu abanemali. Yingakho bambiza ngombali ufana nobandile. Ngesikhathi sama-exam ufuna istayela, ugijimisa impilo yabo Eminem ngoba uyi-enemy lasekhasi. Yingakho bambiza ngombali uthanda istayela, ugijimisa abantu abanemali, ufuna abantu abanenyungu. Yewena mbali ufana nobandile. Roni. Utufuni Roni. Ashlama daimani. Daimani ne mali.